bathi abafuna ukususa. Nange mbololo odraya ngale kwemoto yabo. Uyangisabisa ngijwayela uthena susa lento uthena ngeke ususa. Susa lento usasambephi. Ngithi suka la ehamba khona. Suka la esihamba khona. Suka la esidayisa khona. Suka la. Uyakusuka. Uthumela uyakwazi. Why don't you want to hamba lapha? Yeah, I am going there. Yasuka ke la. Suka uyakubiza umnanganga hamba. Umnangwangu uyakubiza hambani. Nawa la bafuna ukuhamba bemaku. Bakhe besivimbela la kuma pavement. Cha sasuma just stop. Now metro velisula. Ngizowutshela ukuthi awuthathe lezi zinto. Naba ngapha nangu mama memgwaqweni uzani zombopha nemthwalo yakhe sathele abantu abagcwala la sathele abantu abagcwala la bezosingcolisela emgwaqweni yethu yona into esisebenzayo. Cela umnikazi waleli tafula leli evele kuba umnikazi waleli tafula ndoda entshebe. Kuba umnikazi waleli tafula uphumile awumfonela uthi ngiyambiza ufuna ukumazi ukuthi unayo yini ipermit ngoba usuhleli uqhakele lapha kusekhakini eZimbabwe. Awumbizi umnikazi wetafula ufuna umbona. Asinawo lama perfume asiwadayisa ama perfume la eSouth Africa ngoba ayanuka ayabheda ayama-fake. Ambize first umnikazi wawo sinasixoxe. Ifake le. Hamba udayisa eZimbabwe. Hayi la. Chaza ukuthi hamba udayisa eZimbabwe la. Hayi awukwazi uma netafula kodwa la. Yabona baba unetafula nali itafula. Ushadile la wena siwashada. Ushade nobala. Phela nemqondo yonke nivele nishade bese nifuna uzohlala ngapha. Leli tafula nje angilifuni la. Usufikile nangu usisi mama weyinwele. Ngiyambuza ukuthi umabani sibonga kasisho. Usufikile. Ngamtshela athi aka siqoqele Nkosi yami. Yabo njengamanje abantu abakwazi ukuhamba kuvinjiwe bavimbile la. Abanama permits kodwa umetro khona. Udlula la njalo umetro ungabe yabatshela abangadayisi la etradini zethu. Hayi noma balinde ukuthi kuze kufika abanye abantu bebatshele ukuthi abasuka. Ubani lo uwelo baba ezakho lesi nama blue wash wabalekela. Qoqa phela lezi mpahla mangayithatha manje mina ngizobiza umetro iqoqo. Biza umetro. Okay. Fikile buqoqa ngikulindile ngeke ngikwazi ukushiya. Sila ku street. Opposite uBoxer now. Ngoba ngibatshela namhlanje angibadingi la angifuni uphinde ngibuye ngibafice la. Mangibafica la angazi kanti umetro ukuthi usebenza kanjani mangabe bona behlala bevimbe kanje. Abantu abasakwazi ukuhamba la. Uba lo lana lo. Cela laze siqoqele iphi permit yayifuna. Eza operate. Ngibanda nguwe. Awazi ukuvimba la emgwaqweni la isamba khona. Nguwe lo siqashela baba. Please. Now metro siyasizana la la. Awuqoqe umnikazi wawo. Kuba umnikazi wala. Hayi vele ethatha umetro namzokusiza umetro iqoqo. Thawaziwa lo wala abafethu lo wala. Sithi sivumele ukuthi siyithathe. Definitely sivumele siyithathe bayiphika bonke. Ayomnikazi wakhe. Awuza? Anisaba uvimbe kanjani ipavement usakwazi ukuhamba thina. Hawu. Siyabonga usibala uthi sokuba abandoned. Sobaqoqela siyabonga laba babalekela impahla bathi abafuna ukususa. Nange mbololo odraya ngale kwemoto yabo.
Uyangijwayela uthena susa lento uthena ngeke susa lento usasambephi ngithi suka la ehamba suka la esihamba khona suka la esidayisa khona suka la Yakusuka. Uthumela uyakwazi. Why don't you go there? Yeah, I am going there. Yasuka ke la. Suka uyakubiza umnanganga hamba. Umnangwangu uyakubiza hambani yenibiza. Kwara pack and go. Kwara pack and go. Kwara pack and go. Wema. Yakhuluma. Uma ungenayo ID, please take your things. Ngiyangizwa ngithi. Awenze njalo. Nawe masukuma njengamanje. Sanibona. Yebo, ungenayo ID la eSouth Africa, phela uthi apeke into zakhe. Ungenayo ID akapeke into zakhe. Sukumani phela wathi. Bakhuluma natala, sukumani. Go. Sukumani. Indawo yamasipala le, umasipala lo. Noma sibiza umetro. Sibiza umetro. Sobiza umetro. Ungalokho nje usibangela isiphepha, sifuna ukushisela ibhasi. Obani ID sodala mina. Mozazi ukuthi uyiforeigner lana, awunayo ID na. So mapheka. Kodwa ngiyabona wakithi. Uma kukhona lokho alekho ikwara nalokho. Here I see the kwara here, just pack and go. I'm talking with you. Just pack and go right now. I don't need anything for kwara here. You are not belong in this house. Just pack and go. All of this, we don't need anything. You can see everything there. Huh? You don't have to see right now. I can do it, okay. No, it's Just pack and go. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Ma-South Africans athi enough is enough. Kubona bokufika la South Africa bamba babadudula labathengisa khona emigwaqeni njengoba sibona kuthengiswa tendo letiningi guys emigwaqeni kuthengiswa ngisho nembhedo owathengiswa ama-foreigners emigwaqeni bathengisa timpahla ama-perfume yonke into longayicabanga kesana babadudula bathi abashaye tishwabhatabu bahambe. And it's even strange because most of them bathengisa emadrobheni, they don't have permit, they don't have proper documents, but bayathengisa. Ithule ithini government yethu yaseMzansi, bathule bathini, amaphoyisa athule athini. Because nabayandlula laphaya amaphoyisa, everyone uyandlula uyababona, but for some reason no one cares. Kufuna umphakathi uze uthi sukumele wona bantu bazibathi sukumele bathi enough is enough babakhiphe, because kude mloto bakhipha bathi bantu abasakhona nokudlula etindleleni, abasakhona baqwalisa impahla kuma pavements, umuntu ufuna ndlula kekele because usaba ukuthi utunyathela leto impahla tabo labasuke batendlalela phansi bathi abahambe.
Siyabona kulabanye mababaqosha lapha nje bavele basho ukuthi bona they are not going anywhere, ba refuse ukukhipha impahla tabo, basho nje ukuthi bona babahleli labahleli khona bayindzawo angeke bavuma nje kususwa. It doesn't matter ukuthi bahlele emgwaqeni or bahlele kuphi, but bathi nje abakhiphi into tabo. Do comment your thoughts when down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.